Umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose ophinda aziwe ngeLendla Mlenze endimeni kaMaskandi usememezele ukuthi kuzophazamiseka kakhulu ukubonakala emcimbini ebehlele ukuthi abe ingxenye yawo noma ebekade eyimisele ngokuthi ayihambele. Lokhu kuze emveni kokuba ephinde wakhipha indaba engezinhle ey'nkundleni zokuxhumana eyibika ngokudlula emhlabeni kwentombi endala eyamkhulisa ngesikhathi edlulelwe ngabazali bobabili emhlabeni. Buko lesitethuhle TV sakubikelela ungakhohlwa ukuncofoza like, follow, subscribe uze siqhubeke sikwethulele zonke ezingenayo. Kanti udaba esibika ngalo libika ukuthi umculi kaMaskandi uKhuzani Mpungose owaziwa ngeLendla Mlenze endimeni kaMaskandi nophinda President of the Blue Nation nowaziwa ngokuqoqa kakhulu indondo ubese eqinisekisa ukuthi kuzophazamiseka kakhulu ukubonakala kwakhe emcimbini ebelindeleke ukuthi abe kuyo noma ebehlele ukuthi ehambele kulesikhathi. Lokhu emveni kokuba kusihlwe memezela indaba engezinhle ezibika ukudlula emhlabeni kwentombi endala uGokucagwe nokuyona ntokazi yamkhulisa ebisiyithemba lakhe kuye. Sokhumbula ukuthi ke uKhuzani ubeyikhonze ngendlela emangalisayo lentokazi. Sokhumbula ukuthi imoto zakhe eziningi ubeyibhala ngoCagwe, ngibala ke imoto yakhe emnyama uhlobo laka 40, imoto iHyundai H1, kuphinde kube ke iQuest, iCorolla Quest ayethe uyithengele yena ukuthi bamphuthumise endaweni zakhe. Kanti ke mbuko lesithuhle TV ngaphambi kokuba ngiligoqela lolu daba sifisa nje ukudlulisa amazwi emduduzo emndenini wakhe nakubona bonke abathe bathinteke esihlizweni asithi awulwehlanga lungehlanga uNkulunkulu abaphoqina abapholise amanxeba. Igama elithi Cagwe gogo walithola kanjani? Ngalithola phela nami abazali bami bengidlalisa bethi siyicagwe khona ukudlala kwendlala. Base kwase kuchuma khona-ke. Igama lami ngqo alizange libuye livele. Kwavela nje ukuthi uCagwe kwani ukudlana kwendlala. Kwase kuthiwa nje uCagwe. Kwamanje. Laphutha-ke igama lami. Igama lakho gogo kanti wawubani wena? Ngicabangile. Ucabangile. Babeqondile labo cha. Elinye kubani? Ukuthi ukhala amabhanana uyebe ntombi zeyimoto. Kwakuyisithi kuyizithuduzile wemangikhala ngingane. Okwathi uyinwe imoto igama lakho. Aliqondi abangathaqonda lelo. Kwavela ukuqonda ukuthi nje uCagwe. Manje ke kanti nje ubusubhalwe ke emontweni ke manje ke kanti vele wawuthunduzela ngokuthi unoyimonto. Uyayibona ke manje lento ukuthi kusho babekuhlolela phela ke manje. Hawu cha, ubangihlolela impela. Yabona futhi. Bangihlolela impela phela ngoba nangempela ngangazi nje ukuthi ngiyoze ngihambe emotweni ngigama la. Ngoba usudumizwe ngaka nje wonke umuntu ubona le moto ebhala uCagwe. Hey, kusiyana. Konke sikubeka kuNkulunkulu. Yeah. Nabalele abadala. Yeah. Sibeka kubo ngempela ngoba phela inhlahla nibusiso iqhamuka kubo labo sebahambe singasababuki. Yebo. Nami ngikusekhona ke ngoba nakho mina ngizakwazi ukuphefumula noma ngingasaboni kahle kodwa ngiyaphefumula ngoba nakho ngiyakhuluma. Ngisabukisisa bona-ke impela-ke laba-ke esebahamba ukuthi cha abayiqhube ngempela lento. Iye phambili. Iqhubeke iye phambili. Yebo. Inhle lento ayidingeko niwe. Hawu cha, uba kuhle futhi-ke kangazi. Hawu siyabonga.